Usaqondisa ukuthi ngibheka kahle lapha. Lapha ukuthi NgokukaJohane chapter 1 from verse 35 to 42 abafundi bokuqala. Ngangomuso futhi wayemi uJohane nababili kubafundi bakhe. Ebona uJesu ehamba wathi, "Bheka, nanto iwundlu likaNkulunkulu." Abafundi ababili bezwa ekhuluma bamlandela uJesu. Khona uJesu waphenduka wababona belandela wathi kubo, "Nifunani na?" Bathi kuye, "Rabi," okungukuthi ngokuhunyushwa, "Mfundisi, uhlalaphi na?" Wathi kubo, "Wozani nibone." Ngakho-ke beza babona lapho ehlala khona, bahlala naye ngalolo suku. Kwakungaba yihora leshumi. Omunye walaba ababili abamuzwa uJohane balandela uJesu wayengu-Andreya umfowabo kaSimoni Petru. Yena wafumana kuqala umfowabo uSimoni wathi kuye, "Simfumene uMesiya," okungukuthi ngokuhunyushwa uKristu. Verse 40 verse 42. Wamyisa kuJesu, uJesu wambheka wathi, "Wena unguSimoni kaJona, uzakubizwa ngokuthi uKheyifase," okuhunyushwa ngokuthi uPetru. Amen. Let's bow. Bese siyathi bonke sibonga izwi. Baba wethu osezulwini linamandla izwi lakho liphilile. Limile kungenaphakade. Siyalibonga uNkulunkulu namandla ukuba salimukeliswe. Lasihlanza. Lasinikeza ukuphila. Lasinikeza ithemba elisha. Nanamuhla Nkosi onamandla sizivuselela ngalo ukuze endleleni zethu nasekuphileni kwethu okusha esibizelwe kukho. Mana njalo Nkosi ngezwi lakho kuze kube naphakade. Amen. Now umpostoli usitshele ngesonto elidlule ngobufakazi bukaJohn la ekhomba khona uJesu ethi bheka iwundlu elisusa zonke izono. Lokhu kulandelwa isigameko la khona ekade bembuza ukuthi ungubani, waziphika wathi akayena uKristu okanye waphika ukuthi unguyena uKristu, kepha wayese ekhomba ngosuku olulandelayo uJesu Kristu athi bhekani nansi iwundlu elisusa zonke izono. Now umbhalo wethu namhlanje uthi osuku futhi olulandela lolo. Amen. UJohn umbhabhadisi ubona uJesu edlula. Siyokhumbula ukuthi ngesonto elidlule kwabonakala umoya oyingcwele wehlela kuye. Wase uhlala kuye. Amen. Mayibona ngesonto elizayo uphinda wona lawo magama uthi bheka nansi undlu elisusa zonke isizono. Lokho obekuyinkulumo uPetro owu-Andrew nozakwabo njengamaJuda abebeyazi beqonda ukuthi uma kuthiwa umuntu uyimvana esusa zonke izono kusho ukuthini. Now lithi iBhayibheli abachithanga sikhathi babekade bengabafundi bakaJohn uMbhabhadisi, kepha uJohn ukhomba kuJesu Kristu, hayi mina kodwa yena. Lithi iBhayibheli base bayamlandela. Amen. Amen. Bamlandela. Namhlanje ke ngizokhuluma ngobizo lokuba umfundi okaJesu. Now ziningi izindlela esiqonda ngazo ukuba ngabantu noma abazelwane. Kepha abanye abazelwane kukhona iphathi ebalulekile. Leli bandla eliyazisayo lokuthi one must be a student of the word before abe ufakazi wezwi. Now we are called bazalwane ukuthi sibe ngabafundi bakaJesu. Before siba ngofakazi bakaJesu. Now, the what you are called li-misrepresentwe kaningana kuba institution ahlukene eBhayibheli esinawo, especially thina esikhuluma ilimi lesiZulu, sijwayele ukuthi ubiziwe and agcine lapho. La sishumayezwa abantu ababiziwe, but asishunyayezwa abantu abathunyiwe. There's a difference, bazalwane. If you are called, awungakathunywa. Don't operate as if usothunyiwe, but operate as if you are called, because a person who is called, amen, uma u-apply emsebenzini, you wait for a call, but a call doesn't mean you are hired to work. It means you still have to go for an interview, and even after an interview you need to be prepared. Utshele imiyalelo yenkampani ukuthi la se-operate kanje, unikeze nenqwaba ye-contract yokuthi wena kumele uziphathe kanjani and uma ufika kubantu ukhulume kanjani. Even amaphoyisa, bazalwane, baya kwi-academy, batrayine ukudubula, bese bayatshela ukuthi badubula makunjani, babopha makunjani, bese then kuthiwa hambani-ke lwenza umsebenzi. But somehow abazalwane abaningi bagcina ngokubizwa and then mase fika kubantu kusakhuluma indaba e-classroom, and the classroom is different kunasemsebenzini. That is why noma ufika emsebenzini kade ufunde evarsity, ukokotile, umaster, umaster, ithi mawufika ufike iy'nkuzimalanga zakhona ezaqashwa ngo-matric zintshela ukuthi siyazi ukuthi unamaphepha, but you need experience of the field. Siyazi ukuthi wena wagqoka, thina silazi lelo lento wayigqoka kuthiwa ibizwa ngani, but la kufanele usilale kudala sila. And if you are wise, kuyofanele ubalalele. Amen. Amen. Because akufani nangalesikhathi ubizwa. Now uzosebenza. Now the apostles also bahamba through the same process. The Bible tells us that babizwa. Amen. They were called, and then after 3 years, then they were sent. Amen, bazalwane. That's how it goes. Don't listen to umuntu ethi wena, hayi, labafundisi bama Bible college. No. It's important. Amen. Amen. Nabo laba ama Bible college babefika in the field. It's important ukuthi they must submit. Ba respect laba kade bekhona regardless ukuthi bekunjani. Ukuze kube ne order. But if ungayanga eBible college, don't point to eBible college ngomuntu. Uzenze ngathi wena you are more spiritual because you never study incwadi. You need to study incwadi. And now also phuma eBible college, don't get there as if you've been in the pulpit. You have never been in the pulpit. Learn how to be in the pulpit. So sonke, bazalwane, sibizele intobeko. Ukuzithoba. I've been nabafundisi abaningi. I know umfundisi ongayanga eBible college is very quick to criticize our Bible college. Naye lo eBible college is very quick to criticize lo ongayanga. Vice versa. But it's important, bazalwane, ukuthi when you see someone enento onganayo, bambelela kuyena ufunde. When I came from iBible college, kunobaba engibabuka mina beshumayela bengaphuma eBible college. They make the cry. Jeez. Amen. But esikhathi masihamba ngibalalela, sometimes ngizwa ukuthi ya, if waya I can imagine ukuthi njengoba egifted kangaka wayezoba njani. You see, you always feel like uyasho, but the disciples, uJesu wababiza. Now siyatshelwa la ukuthi ubiza abokuqala. Now ngizokutshela something about lokho kubiza abokuqala. They were only two labo balwa. It's amazing ukuthi ibandla likaKristu laqala ngabantu abawu-2, njengoba sengumhlaba wonke laziwa ivangeli. Kwaqala ngabantu abawu-2 uJesu maqala ibandla. Sometimes we complain, eh? Kade sicomplain last week, esibancane, and we forget ukuthi uJesu waqala kanje, just two. Lithi iBhayibheli bamlandela. Now lithi iBhayibheli babe sebezwile uJohn, the first thing ukuthi we uJesu kuyimvana esusa zonke izono. What is the first thing they did, bazalwane? They responded. As a disciple, you need first to respond obizweni lakho. Amen. And indlela oresponda ngayo ubizweni lakho kumele ikhombise ukuthi indeed you are called. Ungarespondi njengomuntu ongabazayo. Lithi iBhayibheli, as soon as uJohn ethi, "Bheka nansi imvana," kuthiwa bashiya konke bamlandela. Balandela bani? UJesu Kristu, because they knew ukuthi uJohn uma ethi uyimvana esusa izono, ukhuluma ngoMesaya, ukhuluma ngomsindisi lo abakade bemlindile, and ababanga nokungabaza. The disciple need to respond urgently, quickly. Amen, bazalwane. As a disciple kumele usukume ngokukhulu ukushesha uma ubizwa, nangokukhulu futhi ukuzimisela. Amen. Abazalwane laba basukuma ngokukhulu ukushesha because they knew ukuthi they stand a chance to be with Jesus. Amen. Abanye abantu abaningi babiziwe, they responded, but not quick. Now iBhayibheli lithi uJesu wayehamba, wayengamile, edlula, meaning at that time abazalwane labo babefanele basheshe bamlandele esaseduze khona bazofika kuyena. Abanye abazalwane, then they call arrived and they sit down, they relax. Abanye abazalwane, they the day bamukela uJesu, bamukela uJesu, yes, but they don't respond accordingly, because uma la ngaphambili, bazalwane, uthi ubukela uJesu, it's another thing, but the respond is another thing. And respond yomzalwane siyibona ngezenzo zakhe uma esefikile la bizwa khona. Amen. Abanye abazalwane bagcina ngokuthi, "Yebo, ngibuziwe," but they do not respond accordingly. Now lithi labazalwane bezwa. Amen. The two disciples that were with John, they heard. That is the first thing I'm going to see going on. What did they heard? Amen. uJesu ngelinye ilanga ukhuluma ngalento, uthi ngelinye ilanga manizwa uJohn eshumayela, nanithi nizweni, niboneni. Uthi somehow you saw some man crazy ethi phendukani. Uthi but some of you, you did not understand what he was talking about. But the disciples, when they heard uJohn ekhuluma, they responded. Amen. Now mzalwane, you need to respond, and it's a challenge to work nabazalwane abangarespond. Let me tell you a simple thing about umzalwane ongarespond. You can sometimes a bit difficult uma umfundisi. It's very difficult to teach umzalwane a simple behavior of the church. I don't want to go deep about that, but as umzalwane, umzalwane need to look around. Bayafika enkonzweni. Where can I help? That is the response. The response is not just to come to church on Sunday and sit with us. Bazalwane. You need to call. Bazalwane, ukhona uhamba nabahamba mcele. That is the response. Ngiyayithola bazalwane. You need to be alert because that is part of umsebenzi webandla to get ukuthi abanye abazalwane kwenzakalani ngabo. Bazalwane, njengoba kuthiwa kunesidlo ngesonto elizayo sinesidlo, ukhona uzovuka ayolekela umfundisi ekuseni ukufaka lezi zinkomishi zakhona. That is a response of the disciples. Mawumfundi kaJesu, you must be active. Respond quickly in action. Amen. Amen. Ukhona abazalwane njengoba sithi siyokuba nomvuselelo ozolekelela umfundisi ngeyipika. Nike ngabuza ikhona ifinance soyenza kanjani ukuze kuhlangane imali ukuthi thola ivele ezothatha ipika. That is the response. Amen. Umzalwane umfundi kaJesu kumele asheshe ukuresponda, alandele masinyane. Cannot expect me to teach you the basics. Nakina mshowe efundiswa izinto ezinto. Azalwane. Does the church ready for Sunday? Njengoba umfundisi nomfundisi they travel to Kimlazi. Does the church ready? Lishaneliwe indlu kaNkulunkulu. Yafundisa bazalwane. Amen. Ihlalo zin order. Can I call uTsepiso? Tsepiso. Kwenzakalani lapho umfundisi akekho kusasa kuleli ufike late umfundisi usuke early. That is a response. We don't want abazalwane abaresponda with big issues. Abazalwane abaresponda with big issues. Umfundisi yazi bengafanele agcobe usibanibani, befanele agcobe usibanibani. Uwazi uyakhuluma indaba enkulu. Angaze nokuzwa nokuthi ngelinye ilanga ukubeka isihlalo esontweni. Niyabona bazalwane? Hayibo, ubonile ukuthi ubaba usibanibani befanele umfundisi amkhuze. Hayi umzalwane, yekelela umfundisi leyo nabantu abadala. Amen. Wena you ask ukuthi mfundisi iy'ntambo zisaright esontweni, awuboni ukuthi sidinga ezintsha, senze njani? Those are simple minor things. Amen bazalwane. Those are minor things. The response of the disciples must be alert when they hear izwi. Umuntu ozwe izwi kuthiwa labo babezwa. Umuntu ozwile umbona ngendlela ethi cha uzwile, khona into izwile. Khona abantu bazwile bathi mina ngiyabona hayi safane sithatha ngala 3 years simemeza ngombhobho uzezwe. Amen. Amen. But what did they do? Bazalwane. Lithi iBhayibheli they quickly arose and followed Jesus. And guess what happened? Amen. Abanye they will say no later, I will follow later. Ngisamusha lapha enkonzweni. Angakafuni ukuphapha. Excuse le uzenze ngathi uhumble. Yazi humble pride. Umuntu ezenze ngathi uthobekile but hayi bazalwane ngikubona nje ngisukuma ngokuthobeka. No master uthobekile. Siyeke sizoyibonela thina. Hayi ngisukuma ngenkulu intobeko bazalwane. Abethi lapho abazalwane laba abathanda ukupretend ngathi bawuli. Bazalwane. Don't tell us ukuthi you are humble. You will see. So incoma wena. Hayi ngithobekile. Bazalwane hey kazi ngingumuntu othobekile. Yebo bazalwane. Ngizokuxolela mangabe igama lakho kuthobekile abazali bakho abadlale ngawo. Awu. Ngoba ngampela bezazi uthobekile. Uma uMkristu ungayibizi bazalwane ingane yakho uthobekile. Ngoba nje siphoqela ukuthi si-assume ukuthi uthobekile. Can you imagine ubiza ingane ukuthi uthobekile ihambe ichaza abantu. Lokuthiwa ubakwazi obani uthobekile. The response. Bazalwane. The response must be urgent. The response must be quickly. Some say, yeah, ngizwile but I understand. Amen. Khona umzalwane athi ngiqhubeka ngayo ukuthi waye ukholwa kwelinye kwenye inkolo wayeka leyo Kristu wathi le yenza kancane. Hayi, amaKristu into zabo zihamba kancane so wagijima wakholwa kwenye inkolo. You know why? From the beginning akezwanga. So akarespondi umuntu ongezwanga. So babona umuntu ohleli phansi engarespondi enganyakazi akezwanga. Uthi uMpostoli Paul bayekeni laba abaphume kithi bahamba bebevele bengekho ngakuthina kwaseqaleni. Amen. Amen. So don't make sizibuze kubazalwane siyabazalwane ukuthi ngempela ungakuthina noma ngoba sometimes ukhona ukuthi umzalwane abe nathi sihlale but sibe nemibuzo. Sihlala hlala sixoxe sithi kunabazalwane abafika nala nala. Sakhonza nabo wathi uthi uyabona sebenyamalele. Abantu bafike futhi bakhonze ukuthi and we know ukuthi they were never part of this family. Yabo? Because nazi ivakashi siya welcome vele. So it's possible ukuthi sicabanga ukuthi ungakuthini, yeah. But akade akekho lapho. Uvakashile. Yabo? Some will say no ngizwile but ngizobona bakuhamba isikhathi. Akezwanga. Amen. Akezwanga. Abantu bathi yes, bavumela phezulu. But as time goes uyabona ukuthi no. Umsebenzi samningi. Lo yes lona ayi. Asikho sure. Amen. Amen. But abazwile benza njani bazalwane? And they followed. Quickly respond and they follow Jesus. I-respond yabo iba clear. Bazalwane. I-respond yabo njalo bazalwane iba clear. If engekho esontweni we will know ukuthi ukuphi. That is a good disciple of Jesus. Yeah? We mustn't ask question. Uma fanele ukuthi kodwa umshini ukuphi? Umzalwane uyathi hawu se Adams. Hayi umzalwane umshini. Uma uthi ubani umzalwane usobani ukuphi? Siqale sibukane, siqale silindele ukuthi ubani uzo asazi ukuthi ukuphi. Amen. Kunabazalwane eses mina umzalwane njalo ngisaba ngisho nokuya kwakhe. Ngoba I'm not sure ukuthi ubeyivakashele mina ngiyamsukela manje sengiyomqhawula lapha kwakhe. Yabona bazalwane? Phela umuntu fanele akunikeze i-behavior e-open ekhululekile ukuze nawe umfundisi uthi hayi ngisawubona unomsibani uyamazi wasibani uzokujabulela ukufika kwakho ngoba uwomunye wethu. But if umuntu ekhonza then the next thing unyamalele for mina ngisaba nokuphinda phinda ngimbuze lo muntu ngoba sengisabe sengibangela isicelo manje. Kahle kahle futhi ngabe sengifunde kwezami ukuthi cha usuke evakashile. Uyayibona lento? Bazalwane abasindisiwe phela abe singasheshe ukufunda kwezami kusingafunda. Sivele sigcwale emzini wabantu. Sithi siyafika ziyabuya. Yabona badlalisa kanyoka lapha. Uyafika umzalwane hawo ngokuvakasha nje. Siyabona ukuthi abantu bathwala amabhayibheli beze la. Bazalwane isipiliyoni lesi esikhuluma kade ngangisonta. Ngangisonta mina nenkuzi malanga. Sihambe ibanga elide sihlala emakhaya ke mina of West. Usuke ibanga mhlasimbe la uye koMawundi ngeenyawo. Ithi masifika lapha ngihamba nabantu mangifika lapha bayasithe mangithi ngiyabalandela bakhipha into encane la. Sasonte wese wabona phakathi itulubanje lebomvu phakathi kwayo lapha kuhleli into encane asethele bavule uyabona sekuwena usuthithiza manje uyazibuza ukuthi kwenzakalani. Udidekile bona bamnandi. In fact babebona lo uthithiza bathi hayi shaya kancane. Baphethe u-18 18. So the disciples must respond clearly and they must always act like the followers of Jesus. Amen. Baziphathise kwabazalwane ngaso sonke isikhathi. And mawulandela uJesu bazalwane, you must leave everything behind and follow Jesus. Ngicela ungifundele ukuthi sifunde uLuke chapter 5 verse 11. Luke chapter 5 verse 11. Sebeyilethile imikhumbi emhlabathini bashiya konke bamlandela. Amen. Sebeyilethile imikhumbi emhlabathini bashiya konke bamlandela. Now still abafundi labakhulumile ngabo abaficwa benza into ethize. But once they heard or they saw ukuthi uJesu ungani, kuthiwa benza nabazalwane bashiya bonke bamlandela. That is one of the most important part of responding. Abanye abazalwane they had a problem lokuhlala enkonzweni because kunezinto abasuke basayishiye ngemuva. Amen. Now one of the men was asked ukuthi ashiye yonke impahla anayo ayinikele kwabampofu abe seyilandela uJesu, but it became difficult because this man wayithanda impahla yakhe. Amen. Athi umpostoli Paul, bheka oDimas bangishiyile baya eAthens ngokuba basalithanda lelizwe. Now mawumzalwane, you are ought to respond by leaving yonke into and became a full-time disciple of Jesus. Bazalwane, you must understand ukuthi mawukholwa yonke into ebalekile bona ishiye ngemuva so that kuzohlaleka. Akuhlaleki kumzalwane basakhona izinto. Amen. Uzumzalwane excuse week in week out. Hey ngabe ngilapho nani manje ngisayindaweni ethile uzubona ukuthi ngithanda ukuthi abazalwane banamanga bathi oh sekushona njalo yini. Bazalwane wawabona une-excuse njengomsebenzi. Yazi abasebenzi bane-excuse eyodwa isikhathi esiningi. Taxi delay. Traffic. Mina ngangazi khona ngangasebenza restaurant ngathi mangilate iboss mangena ngithi awu Mr Les athi okay taxi was late or there was a traffic ngoba uyazi ukuthi those are the excuses. So nabazalwane sengiyabaza ama excuses abo. Ugula, ugulelwa nokushonela. Sometimes bakhuluma iqiniso, but sometimes akuhle ukuthi uthi umzalwane unamanga. Kodwa manje hayi uyabona akuhambi kahle. Bazalwane, this week I nathi siyashonela. Singcwabe ngomgqibelo ngesonto esontweni. Amen. Shonjalo uJesu uthi yekani abafile bangcwaba abafile. Because uJesu I'm sure wayesekhathele abantu ahlezi. Ngilandele. Hayi sawungcwaba ubaba uJesu wakhathala wathi akuyeke abafile bangcwaba abafile babo wena ungalandele. Ngoba uJesu wayebona ukuthi ngizofa ama excuse. Amen. Ngizofa ama excuse. So we need to leave yonke into. Sometimes nje ukuyidela zikhona zilapha nangapha uthi kodwa ngiyaya ngiyokhonza. Amen. Amen. Now the second thing is close and personal with Jesus. First, we respond by following Jesus. Secondly, we must be close and personal with Jesus. Njengabafundi bakhe. Amen. Let's read this verse. And Jesus turned and saw them following and said to them, What are you seeking? And they said to him, Rabbi, which means teacher, where you stay? Amen. Labantu kuthiwa bamlandela uJesu. uJesu, lithi iBhayibheli waphenduka wababheka, wayesebabuza ukuthi nifunani, nicingani? Lithi bathi uhlalaphi mfundisi, uhlalaphi? Nawo labantu abafuna into eziningi, no, bamlandela, bafuna ukubona ukuthi uhlalaphi. Why bafuna ukwazi ukuthi uJesu uhlalaphi? Amen bazalwane. They wanted to be close with Jesus. Abafuni ukuhlangana noJesu emgwaqweni njengabazalwane namhlanje abahlangana noJesu ngesonto. But they want to spend time with Jesus. They want to know ukuthi babemfuna bazomtholaphi. Amen. So that lo budlelwane buzoba yinto yazonke insuku. Babefuna ukubona fanele bambone. Bahlale naye. Amen. Amen. Bathi mfundisi uhlalaphi? Amen. Amen. Where you stay, master. Siyakwazi Jesu. UJohn usitshelile ukuthi you are the lamb that take away the sins. And sabona umoya ufakaza ngawo wehla phezulu. Now sinayo yonke impendulo, but this time we want to know ukuthi uhlalaphi so that sizohlala nawe. Amen. Sesizwile ngawe, sebefakazile ngawe, kodwa namuhla sifuna ukuthatha isinqumo ukuthi Jesu la ukhona nathi sizoba khona, sibe ngabafundi bakho, sifunde izwi lakho, sifunde ubukhulu bakho, sazi amandla akho. Kanjani? Sifuna ukuhlala nawe. Asifuni ukuthi kube nento esiphuthayo. Sifuna ukubona ukuthi mawudla uthandaza kanjani. Sifuna ukubona ukuthi mawuthandaza on your spare time wenza kanjani, mawuhlangana nabantu ubabingelela kanjani, mase begula ubasindisa kanjani. But we can only know that if we are close enough with you, Jesus. Many Christians namhlanje, they are not close with Jesus, but they call themselves the disciples of Jesus. Amen. Amen. How close are you with Jesus? Sibizelwe ukuba sibe, uma umuntu owumfundi kaJesu need to be close and personal with Jesus. Amen. Amen. That's how you respond, getting close and personal. Khona iculo engilithandayo, alidlala bazalwane bangikhuluma njengo leculwa i-Buddhist wazi leyo group ama-Commandos. Phela thina siyile nhlobo edala, I'm sure no siza mhlawumbe o angazi noma ngikhiphe imfihlo, ubaba ka-Asanda esashama uma ka-Asanda, I'm sure nayo belidlala sahlala entozulu. Ngiyabazi mina umlando abazalwane bami, lethi just to be close to you. Uyalazi elicula amarazi uBuddhist beshaya ama-Crockett Jones, ithi mayidlala lapha endleleni ubona osisi beshintsha istep abedlula egeyithini, omunye nomunye efise ngathi ngabe lidlalela yena, kanti usekhethiwe loyo uyifaka entweni zabantu. Now we need abazelwane who sing such songs, but now for Jesus, just to be close to you, Jesus. Amen. Amen. Not for the moment. That's the difference. Lelana lethi just for the moment, just for an hour. But leli esikucula sabazalwane lithi we want to be with you forever. Yaleza lele angithi lethi wonke amalawu. uJesu simthanda wonke amalanga, wonke amalanga uJesu simthanda wonke amalanga, oweduze eduze noJesu izohlala ngimthanda wonke amalanga. Ungakunikela ungibukise nabantu futhi ngabe ungenile because abantu bazozwa ukuthi Usanele. Somewhere. So sibizelwe uhamba naye wonke amalanga. Amen. Sidle naye, sibe seduze naye, singamvakasheli bazo ngoba umzalwane unabazalwane abaphila le mpilo iyakuhlula manje le mpilo. Ngolesithathu ukaMado, ngolesine ulapha kulathabile engijwayele ukuyibona elindelani. Ngolunye usuku ulapha ngolesihlanu ba bangokhula. Ngolesihlanu ulapha emthembeni under the moon. Waswazana. Ulapha emthembeni under the moon. Kuthi Saturday yiphi enye advice uka Max semlasi lakade bengithi ngizokubona namezo la ngikwazi angibona hayi ah sabe uka Max. Sunday unathi Sunday unesipiliyoni. Amen. So into enjalo bazalwane, that is the nature of abazalwane esiba nabo emhlabeni. Amen. Ababalance and omunye umfundisi wayesho njalo athi abazalwane, they are busy trying to play balance with God, and God doesn't play balance. He want abantu aba honest. Nifunani? It's an honest question. You must understand that lo mbuzo wawu-serious. Nifunani? Bathi sifuna ukuba la. UJesu wayefuna abantu aba straightforward. Njengoba nilandela emva kwami, nifuna ukungilandela noma nifuna ukufika nami la ngiyakhona? Khona abantu abagcina ngokulandela. Amen. But they don't get there in the house and fellowship with Jesus. Amen. Bakhona abagcina ngokulinda. Niyakhumbula into ezishumi? Abanye bagcina ngokulinda, but abanye lithi iBhayibheli bangena kanye naye. Badla kanye naye. Amen. Amen. Abanye, they just wait and they keep on waiting. But abanye, they went in with him. Hallelujah bazalwane. So sidinga abazalwane baqonde ukuthi sibizelwe ukuba naye. Nifunani na? Where you stay, Master. Amen. Amen. We want to be with you close and personal. Amen. Siyakwazi, sizwile, but it's not enough. We want more. Sifuna abazalwane who want more of Jesus, abanganelisekile ukuthi nje bazalwane, abazalwane banjani lapho? Prosperity gospel, banelisekile noma befakaza uyabezwa ukuthi ndiyadela. Hayi bazalwane, thina sinoJesu, usibona nje siphila, uJesu usilakile, nansi imoto uyazibona usibusisile, mina benginganani. Banelisekile. But be careful ngomzalwane okhuluma kanjalo, because it seems to me uhambo lakho seliphelile, but they don't know ukuthi we are going home to Jerusalem. Amen. Amen. We are looking forward to arrive kuJerusalem emusha, and asikwazi ke ukuneliseka la sikhona. We must walk closer until such question is asked, siphendule. And guess what? What was the response? Amen, bazalwane. What was the response? Last point. Come and you will see. uJesu may respond. But mfundisi, sifuna ukwazi la uhlala khona. Uthi uJesu, "Wozani nizobona." Simple answer. uJesu ufuna abantu aba straightforward, and he will give them a simple, straightforward answer too. Amen. I've listened, bazalwane, last week I listened to a very great debate. But kunama debate ethi mawusohleli wedwa ubone ukuthi labantu laba. There was this bishop, and he's a Zimbabwean great, great debater. We are debater. He was a Seventh-day Adventist. I'm sure abanye bamazi, unentshebe nje impunga. Jwayele ukubiza nabo SABC 1. Igama lakhe ngiyalikhohlwa. Umabonge, yeah. He was at Radio SAFM last week. A debater nomunye amabishop, a reverend. Ubishop babanga into feminism. Is there Bible, what iBhayibheli lifundisa ngefeminism, or ifeminism iyaforced ebandleni? And that was the debate. And sometimes I learned something kula debate. After iphela, ubishop lo, bishop lo Mabongo lo, ubeletha sengathi uzodebate nalo bishop wefeminism. Lo bishop uphusha ifeminism. Feminism, bazalwane, ukuthi ingabe kuvumelekile yini, so discuss ngelinye ilanga, just because it came up, ukuthi umuntu wesifazana abe umshumayeli noma agcotshwe njengomfundisi webandla. So babuza ukuthi on what criteria do we check izinto enjalo. So uMabongo uyakuphikisa lokho, lo omunye yena umfundisi naye uyakuvuma ukuthi nokufanele. Then ugxekwa ngokuthi lo mfundisi lo ukusho ume phezukwayo lephi bese limsupportayo. Then I noticed later ukuthi uMabongo naye, hayi ukuthi ungakuyiBhayibheli, and I was shocked. Ona lo mkhonto amavesi kahle uphikisa lo, but ekugcineni basekuthiwa akaconclude, uthi, uyazi utheni bazalwane? Shocking. Uthe if ugovernment ufuna ukuyi-empowerisha abantu besifazane nokulungisa issue gender based violence, gender equality, kofanele athathe iBhayibheli antshike, kubhalwe iBhayibheli elisha. That was the conclusion. Now you see, kunezinto ethi uzisho kancane uthi lento ayikho biblical, kulokuthiwa hayi, umfundisi uyacindezela empilo. But I can show, ngiyokutshela, ukuze lento izifite la kuyofanele sikuthathe simtshintshe, ngoba ayisoze le yashintsha yabhaleka ngenye indlela ukuze kujabule wena nembono yakho. So ugcine sesho njalo. So I don't realize ukuthi all along, njengoba equota amavesi ephikisa lo ethi ayikho into enjalo eBhayibhelini, kahle kahle ubethi iBhayibheli li useless, alikhulumi kahle, lisho kanje kanje, wena lento ishoyo uyayisanganisa, iBhayibheli alisho. In fact, ukuze lento siyisho kahle kuyomele sithathe iBhayibheli siyibeke eceleni. Now what kind of person is that? He is not part of us. He is not a disciple. The disciples, they listen to whatever the Bible says and they do it. They don't question. Amen. So these are shocking things esiyitholayo. But then when they come, we hear that Jesus welcomed them in, uthi, "Come and you will see." But mabefika, uAndrew uthi, "No, Jesus, I want to come, but my brother Peter is behind." And kuthiwa wagijima walanda uSimon Peter, wafika naye. Lo Peter wayengaziwa nguSimon at that time. Mayifika uJesu uyambona, uthi, "This is your brother," but yo, no, he's no longer uSimon, usewuCephas, okusho ukuthi uyidwala. Amen. Why idwala? Because he will represent idwala elinguJesu. Amen. Uthi, "Now your name is no longer Simon, but wena unguPeter." Now uma sifika singena kanye naye, then there is a change. uJesu will change your name. Amen. your purpose in life. And uJesu will change your life in general. But only if you get close to him. Have in closing, bazalwane. Ubone unwabu balihamba. Alishintshi i-colour until lithintane ne-speaker. Yabona njengoba simnyama. Lingahamba halihamba, ngeke lishintshe i-colour unwabu until lize lithinte leya ntambo. Maliqeda kubambelela ngaleya ntambo, lithi lithule. Immediately uyalibona kancane kancane liyashintsha. That's how Jesus is to us. When we hold to him, then we change. Amen. So as a disciple, we need to get close. Then uJesu uzoyishintsha impilo zethu. Amen. Amen. Sibizelwe ukuguquka. Abafundi bakaJesu babizelwe ukuthi baphenduke, babizelwe ukuthi bahlanganele kanye naye, futhi babizelwe ukuthi impilo zabo zishintshe. Amen. So if umzalwane engashintshi, it means he is not a disciple or akabizelwanga ukuba umfundi kaJesu. Now if you want to be a disciple, fanele wazi ukuthi Jesus will change your life. Amen. Jesus will change your purpose in life. Jesus will change your direction in life. For Jesus, he is a lamb that take away all the sins. Mina masifika kuyena singcolile, bazalwane, kwenzakalani? He will make us new. Now who is the disciple of Jesus? The one who hear Jesus, the one who follow Jesus, the one who testify about Jesus. There was one man, lithi iBhayibheli, le ndoda ndini yayikade ihlala emathuneni. But I will cut the story short. Mase uJesu ewakhiphile amadimoni, uJesu mayesehamba ewakhiphile amadimoni kuyena, engasahlala emathuneni, kuthiwa wamjaha, wafika wathi, "Master, I want to go with you." Amen. "Ngifuna ukuhamba nawe." But uJesu uthi, "No, wena ususizakele." Uthi, "Go and testify ukuze babone ukuthi ngwenzeleni." Meaning le ndoda yayihlala emathuneni iyilimaza, but after ihlangane noJesu, i-purpose yakhe akusekona ukuya emathuneni, sekuyokufakaza ngokuthi uJesu umenzeleni. What did Jesus do? He changed his life. Amen. Now nani bazalwane, I give you hope. If you have a challenge and you think your challenge is big, uJesu can change it. Amen. If you think unenkinga and inkinga yakho ayisolveki, believe me, uJesu uzosiguqula isimo. Asukumele ngeenyawo, sithi sihlabelele, bazalwane.